yami ngiyayidinga inyanga ezongipha umuthi ngikwazi ukulanda umbali wami. Bali ngiyazi la khona uhleli ngumuthi. Bali ngiyazi la khona ukuthi awutsandi. Bali sabela Mbali. Le ndoda yakuthatha ngumuthi ukuthi nami umani ubaba bangitshela ukuthi uronke and nesisi wami ngitshela ukuthi okwakubona kusuku ukuthi ekubonaphi nami angazi mhlawumbe oyigelela amanzi ngoba ngiyakwazi umuntombazane ephethe kahle kulandela inhliziyo ibona ukuright umqondo ushisa inkingeni. Bali! Kodwa ukubona sami ukuthi mina nawe sisandana mnandi kanjani? Ya baby ngiyangibona manginawo ngathi sezweni encane nje. Ngicabanga nje sana sami mina nawe nje sinasihlwa. Yazi mina sana sami ngibona kanjani mina nawe sohlukanisa ukufa. Ngisho kanje baba. Angijabulisa lo manje nawe. Shayisa la mndoda lapho. Ayisona skim sami staff lesi. Yizo baba. Ayisona phela lesi. Nishuyifile azohlanya bafana bale wethu bazoza. Mateo. Wayigcina ukushasha itheke noma. Awuzwe kuba. Awuthi angithembi kahle. Kuba. Awuthembisi. Angathi ubhema kuphela. Phetha yona into enkulu yona. Kodwa hawu futhi awuzwe yona futhi mina ngisanda kucosha ensukwini ungayibuza kanjani leyo nto futhi hayibo ngazi awuzwe phela ibudiwa ngiyacosha mina sekaya Mateo sithola lapha isikhathi kubuhlezi sazobona lezo sizokugcwalisela ubone ngiyashaya mina le gcwala ngawo Mateo serious ufuna ngibonele ngibona hawu uzobamba nawe na futhi khululeka angathi ubhema kuphela nje na ungabheki ngena mfethu idwadla mfethu ngishadwadla mfethu awazi ukuthi kuyangena le khaya mfethu ufuna ngikhatha namakhathi ngikhohliwe mfethu kanjani manje akurathi kahle mfethu angiphusodo mfethu sauce okay mfethu ya amashankura phezulu amashankura vaya ndo sure Mateo izoba ukwazi ngale nyanga lekuthuba umoya wala 7 umoya lo uzokuthi impande yakhe enzima ngabo ngifuna ngithathe yena khona uzokuvuka ndoda yabo wena lapho ngijwayela sengifuna ngeza ngisho inyangeni ngiyatshela nje singekaqosha ufuna ukuhambe kuyona hawo tamasho nje besiya khona nje ngikhombisa indlanga mfowethu ayikho ighost bafumosho nje sangamasha uthola usizo oluhle kabi mfowethu lapha le nyanga sengizoya kakhulu kabi na wonke umuntu obuya phakathi impela hayi sure akakhali bafethu kumele ngiyangempela futhi le nyanga nenkinga enkulu kakhulu bafethu siyadingakala afuna uye mfethu ngazomasha bafethu straight ending izinto zakho zithi ukuhlela hleleka correct futhi ya nangibo out yeah sure abona ulento siyayibona ngempela sihlala nayo lo siyakwazi siyabona
kodwa sithanda sami uyakhumbula ukuthi wangihlupha kanjani ngamantombazane esikoleni ngase ngicabanga ukulahla ithawula ngivika le kodwa noma kunjalo ngabekezela phela uyangazi sithando sami ngiyisoka ya kodwa ngikuthanda khona kunjalo kodwa sithando sami kwakusiza ukuthi ubekezele bheka manje sesikephi emshadweni wethu hayi isho liphinde lo sithando sami khona kwangisiza ukubekezela ngicela ungiphuthumise emsebenzini ngingaze ngibe late okay sithando sami ngizophutha emotweni ngangibambezelike baby sheshisa wasivulele Sawona Ntwasa. Yebo, sawona. Unjani Ntwasa? Ngiyaphila. Nami ngiyaphila. Awazi wami muhle yazi. Ngiyabona. Bathi uba igama lani Ntwasa? Ngisilindile. Silindile ihlala lapha Ntwasa. Oh, hayibo imibuzo eminingi kanje kanti ngishaya ID yini? Awukahle siswami musuza ngoyaka ngilwi nawe. Ngitholele wena nje mawa. Hayibo uthole mina ngilotho yini? Hayibo. Awufezi. Yena mfethu. Mfethu, Yizo mfethu. ufika manje lapha. Mfethu ufuna inyuwa yami mfethu ufuna ukuya kulesangoma mfethu ubabumoya mfethu. Mfethu uyasiza mfethu ubabumoya mfethu ngifuna imali yami. Hey, mfethu awakhe mate usuka mfethu. Uhlala phansi. Wena isikhathi sokudlala. Ubhekani mfethu? Mfethu ufuna imali yami mfethu. Nemali yasipana. Kahle nami becimbi mfethu ufuna imali yami. Emate mfethu Mfethu awakhe. nayi imali yami. Mfethu Mfethu ngibona ngifuna ukuyibona. Imali yami mfethu. Ima ngifuna ukuyibona kuphela. Mfethu ngiyamloba baba mfethu uyabona imali awusebenzisa ntona yami. uthi phela ukubona mfethu. Mali yami. Yevani, ungitshele bra wami. Zithini vele mfethu? Yini mfethu lidla mfethu? Uzoyenzani le mali mfethu? Mfethu nginenkinga la. Enkulu hayi encane futhi. Mfethu njengoba mfethu ngifuna le mali. Yabona mfethu. Le mali bese ngiyifunela ukuthi ngiye esangomeni mfethu. Kulo baba kuthi ubaba moya yabona mfethu. Nenkinga futhi mfethu nokushayisana namaphupho mfethu ablind yeso. Ithekene enhle mfethu yeso. Enhle bra wami ngiqaya bra. Kodwa mase ngithi mfethu ngisayiqaya. Tho, thank you.
ungayixoshi pram mfethu uyayibona leyo nto futhi ufuna ukusetha into ekanjalo ngale nyuka senkingi Mfethu sure ngiyazi nje wena bese into ekuphethe mfethu kuthiwa yini izibulo mfethu izibulo ya mfethu ngazi ngizwa nami ya mfethu ngakuphusha mina mfethu sikulo mama lo mfethu ezokusetha ngale nto leyo babumoya ya mfethu mashela okay mfethu yazi kumele simashe yazi kodwa awuthini mfethu ngiyaqonda mfethu ngezibulo mfethu yabo ela mpahla kuthiwa futhi mayikushaya njalo mfethu yagcina kuthiwa usuphelelwe inzalo mfethu hey yabo ngiyayibamba leyo kanjalo mfethu simashe ya mfethu yathi ngakuthini Yephi lapha esikaMamoya ngifuna umuzi nje kuthika amamoya ngala kababumoya umamoya nomamoya ngathi baningi babumoya mfethu yabo ya ngizike yabo bafethu yabo ngizwami sengifile ilanga ngiyakho la ya ilanga la musi ya ikhona ngizongena khona correct Hey ngenani insizwa sawubona ba madoda ngaphandle wongene la isikhala singeni kwami namakepisi ngaphandle kala ishone ngaphandle madoda mfethu osibambele president yakho mfethu uqhube ukhuluma shayise ngomoya mfethu yabo sifuna ukusebenza makhosi yabo mfethu sifica lapho ngaphandle sure makhosi Evan hlala lapha la ekhaya Katsi londo ngiyabonga baba zo insizwa yakwetheka awesizwa ndoda yamadoda ukuthi uze ngani ukuze nathi sikwazi ukusebenza singasikubambezela ayisho insizwa ize ngani sibone hayi baba mina into engiyizele la ukuthi ngizohlola baba bese ngithola usizo nginenkinga enkulu kakhulu ya uzambana ndoda yamadoda sisoye kahle-ke ndoda yamadoda ake sibheke nadoda yamadoda sayizwa inkinga yakho ukuthi ihamba kanjani ya ndoda yamadoda ogogo bakhulu makhehla amadala inkinga endala khuleka kunina-ke manje ishingishane kamoya sibameza indoda endala-ke madoda amakhulu okhela la nsizwa yamadoda sibameza indoda endala-ke manje indoda yamadoda sibone nathi kwenze njani hayi indoda elani madoda sikhuleka kunina ishingishana namoya ishingishana sezulu sikhuleka kunina ndlondlo eyikhulu sikhuleka kunina mndingi nendawo madoda amakhulu sikhuleka kunina bosikhoba sikhuleka kunina engilozini kamoya madoda sikhuleka kahle madoda sidlalele sikamoya madoda sesulile simemeza kahle simemeza ngeyilini fambele khona ndoda yamadoda ufambele kahle ndoda yamadoda sidlalele kwenze njani umntwana madoda ungenile phasi kwekhaya madoda ukuswa kahle madoda uthi njalo madoda ya madoda siyamemeza ishingishane kamoya simemeza indineta ndoda yamadoda moya mina mangisakhuleka ngathi zikajova mina bengihamba kahle ndoda uvela isimo sikamamtsotsi wena uqobo ngathi moya kwenze njani nathi zikajoko labe ngihamba vuka isimo sesilwane uqobo kubona sihambe sokungama uqobo ngathi mina singama kanjani isimo salesilwane nathi ufakazi walokho ndoda yamadoda kuhambe kuvuka isimo sesicishe uma ufika entombi indoda yamadoda uma ujwayebeka entombini kube sengazathi ayizwa into oyishona uma kwengazathi akubalekela izithi nekhona ikhona ayihlani ndoda yamadoda ngoba kuhambe kuvuka isimo salesilwane sihamba kube ngazathi ubona umuntu wesifazane ebusuku olele nandoda yamadoda kanti nesihlobo lalo silwane ndoda yamadoda ndoda yamadoda ya ndoda yamadoda kufanele kusebenza kakhulu ngoba lesilwane ndoda yamadoda sazohamba ndoda sikuvalele ngisho amathuba omsebenzi noma uqobo ndoda yamadoda ngoba sivuka manje sivalele ngisho isimo senhlanhla ukona uqobo ndoda yamadoda ekusizajoba mina bengingasho njalo ndoda yamadoda kodwa ndoda yamadoda ikhona into bengakusiza ndoda yamadoda kodwa uma ufuna ukusizakala ndoda yamadoda ngoba lento ndoda yamadoda ikhathaza ngisho isimo sesinye ndoda yamadoda uyangizwa ndoda yamadoda nokhathaza isimo sesinye wengazathi wena ungaya endlini yasekamereni ungafika ucosha uhanje bese kuyaphela ndoda yamadoda lathi sikajoba kwenza
kwathiwa yini lokathi hamba hambe hlale lesimo salesilwane kwena ndoda yamadoda wengazathi manje siyangama uqobo ngathi mina mawangibona kwathiwa yini lokathi kambe hambe kuvuka ndoda yamadoda intombi yakhe endala ndoda yambe yazokujikijela ngalesimo salesilwane kuthi wena wonke umuntu ofika kwena ube nesicwacwa nje ndoda yamadoda kodwa ngoba ndoda yamadoda ufikela ekhaya kamoya ndoda yamadoda hayi ndoda yamadoda sokusiza ndoda yamadoda ngoba siyakhuleka sikhuleka kahle sicele wogogo nomkhulu sibone ukuthi indaba yokusiza noma ikhambi ndoda yamadoda kubalekile ndoda yamadoda uthi besingalode sikutshela indaba zakho ndoda yamadoda kodwa singakusizanga sifuna indoda la ekhaya iphuma isizakele ndoda yamadoda la ekhaya ndoda yamadoda imali asijahi ndoda yamadoda seyisiza indoda uma isisizakele ibuye izobonga ndoda yamadoda akudlalwa-ke ndoda yamadoda ngisebenza ngamakhehla la ngisebenza ngemoya yasezulwini la ndoda yamadoda ngisebenza ngeyishingishane ndoda yamadoda ngamakhehla uzodlala la ndoda kugangwa la ndoda yamadoda ubonakala ungena ndoda yamadoda kodwa ngoba siyalibona-ke usizi lakho ndoda yamadoda akasishaya ndoda yamadoda sibone ukuthi nathi kahle kahle ndoda yamadoda eliphi ikhambi elizosiza lo mntwana ndoda yamadoda amakhehla amadala bomkhulu amachongo indiki nendawo nangoku umntwana phambi kweni madoda amakhulu ufuna ikhambi-ke manje madoda anginamandla-ke madoda kodwa nami ngicela kunena-ke madoda ube ngimkhalisela lo mntwana ikhambi madoda amakhulu khuleka kunena ngilosi kamoya ngikhuleka kunena ngilosi yeshingishana khuleka kunena ngilosi yentaba ngikhuleka kunena ngilosi yamanzi amanje ngiyancengaka-ke madoda ube le ndoda bengasizakala ndoda hayi madoda likhona ikhambi ndoda yamadoda thina sizeke siyogawula ndoda yamadoda hayi zonke izinto ndoda yamadoda uyithola khona la ekhaya kamoya ndoda yamadoda ake sibhekeleke le ndoda ndoda imlithela ekhaya iyasebenza ndoda yamadoda nawo ndoda yamadoda umuntu ozowusebenzisa ndoda yamadoda iwona umuthi lo ndoda yamadoda uyeke lapho ndoda lo muthi le ndoda ozokusiza ndoda uzuqapheleka ndoda uma usebenzisa lo muthi noma yena efuna lo muthi ndoda yamadoda ayithola ndoda yamadoda siyazwana ndoda lo muthi uyaqapheleka ndoda ukusebenzisa usetshenziswa noma kanjani futhi usebenzisa usuzazi ukuthi ufunani ungadlali ngey'ngane zabantu ndoda yamadoda lo muthi ka ndoda yamadoda uyawugcoba ndoda yamadoda ugcoba ezandleni ndoda yamadoda uyangizwa ndoda yamadoda uzokhatha la emashiyeni ndoda yamadoda uma uqeda intombi efunayo ndoda yamadoda hayi ingane zabantu ozodlala ngaso ndoda akudlalwa la ndoda yamadoda siyazwana madoda la ndoda yamadoda akugangwa ngey'ngane zabantu ndoda la lo muthi bana ukusebenzisa umuntu ombonayo ukuthi ufane kumenza umfazi makhosi ngisenkingeni ngampela makhosi uyalidinga usizo ngiyabuza bonke abafika besho nje ndoda yamadoda abantu balidinga usizo mase bekhanga iy'ngane zabantu lalela-ke ndoda yamadoda lo muthi ugcoba ezandleni nasemashiyeni ndoda yamadoda uyangizwa uma uqeda ukusebenzisa ndoda uyayigeza izandla ukugeza ubuso yezo ndoda yamadoda ukuze ungagcini uthinta nabantu abarongo ngabadingi balothi bekulandela ndoda yamadoda kuwona umuthi ndoda yamadoda lo ozosebenzisa ndoda yamadoda uqapheleke ndoda ukuyenza imiyalo ngoba uthi umuntu uyamtshela ukuthi akenze kanje yenze ngokwa yabona-ke ndoda yamadoda manje ngithuka amadoda amadala ukuthi ndoda yamadoda uma ngikunika ndoda yamadoda leli khubalo ndoda yamadoda likwazi ukusebenza nalo likukhusele ndoda yamadoda ungizwa kahle ndoda yamadoda thala ekhaya-ke ndoda yamadoda iyasebenza ndoda yamadoda ihamba ney'shingishane kamoya ney'shingishane zezulu ndoda yamadoda siyawukhipha-ke amakhehla amadala lo muthi ambani nawo-ke manje madoda usebenze madoda kube yikhubalo madoda elizomsebenzela amadoda amakhulu abuye-ke madoda amakhulu azobonga kunina-ke madoda amakhulu sikhuleka kunina weshingishane kamoya sikhuleka kunina weshingishane zezidlozi manje simemeze ingilosi kamoya-ke manje ngilosi uvuma simemeze ingilosi yentaba manje gogo abakhulu sikhulumeze ogogo abakhulu simemeze ishingishane kamoya hey mkhanseleni-ke nami lo mntwana madoda phumani bona-ke ndoda yamadoda umuntu ozothi uyawusebenzisa lo ndoda emva ka-3 days ndoda yamadoda uma ngingenzanga ndoda yamadoda ubuzela kumini kamoya la ekhaya ndoda yamadoda awubonga mntanami lo awubonga mntanami qapheleke ukuyenza imiyalo ndoda ungenzi ngendlela yayo Taphuma naye-ke ishingishane kamoya kamadoda uphumile-ke umntwana amadoda ngicala amadoda lesikubani madoda amadoda athi waphuma nalo madoda amadoda ebeseliyasebenza-ke ishingishane kamoya ngikhuleka kunina-ke amadoda amadala ngikhuleka kunina bogogo yo madoda yahambani madoda kuyise madoda ithemba kunina madoda ithemba kunina-ke madoda amadala khuleka kunina-ke ishingishane zezulu phuma naye umntwana amadoda ya ukuthi kube kuhleke madoda ya madoda amakhulu akube njalo madoda ya hayi izosizakala le ndoda izosizakala le ndoda ibe nenhlanhla impela ibe nenhlanhla
mfethu. Ngazwana mfethu, yazi ngikuthanda. Yazi nami ngiyakuthanda uyangichaza shame. Phela mfethu, mawunjalo phela samsekhaya. Yazi babe, ngi-enjoy nontatha sezintaba namhlanje yazi. Mfethu bebekhiza chief ne-Pirates mfethu yazi. Ngempela? Too much. U-enjoyela ngempela na? Kakhulu mfethu. Okay, babe yazi kunento efuna ukutshela yona kanjani? Yini lo bro? Babe ngiyasebenza ngizenzela ukuthi mangitshela. Uyazi na ngikuthanda nobhemu mfethu. Baba, I'm HOP quality. Ini? Sini? Wazungisuka. Oh ya, mfana. Ngibeke bra mamba kanjani mfethu? Correct wena bra wami. Ish. Sakufica unendlela nje mfethu, umashelaphi? Hayi akuthina mbixa mfethu, bengisafuna ukuthi ishwile la phezulu ema-outsini yabo ngithi kuya-check kancane. Kodwa uma ukuthi kanjani mafethu vele ngijahe kakhulu ngena phakathi. Ungena bu. Yes, baby, I'm in. Kumele uthathele le kanye? Okay bra wami. Ngathi besidlule la sithi sizokuchecka lana. Theleni yami-ke lena mfethu umbali mfethu. Bengithi ngize la kuwena nje ngithi ngizoyi-produce kancane. Sure Hawu. mfethu. Wahleka manje bu. Nomhlaba lento ngiyishilo iyabheda. Ayabheda introduce, pre-introduce. Hayi babe ngeke. Hayi bengazi-ke. Ngiflow Shuthi labantu abafunde kakhulu bona bazi isingisi. Kodwa akuthini uright-ke mambali. Yeah. Habe nabonda phambi kwami kwenze njani Sorry baby, baby. bu right Ngiright baby. ngeke right Mateo Sure mbixa. kwenze njani ngeke ngathi kuzomela esihamba Manje sifuna sona manje. bese nibonda phambi kwami hayi ngeke hey Mateo Bram uyakhumbula ngiquleka lapha sakhale umuntu lana ngathi ngizobuka naye le hantu Hayi bengahle phela ngiyamfuna phela lo muntu ngiyamfuna. Yini? ngikufuna mpaka Ngiyamfuna. uzobona Okay. Bekumnandi usuku lami namhlanje mfethu. Hey. Sumanje. Singilani kahle. Hey yazi nami lenzile lami namhlanje isuku. Kakhulu mfethu. Manje futhi awusho-ke mfethu. Uzomisha kanjani lo mshiti Thumbixa mfethu? Hayibo, ngisamfuni kabi loyo mina ngithanda wena mina manje samfuni. Ngimsini usho njalo. Umuntu usezothana nawe kuphela ngizomgabha ngimshiyela wena. Ayi asembele ukuthi kuzoba njalo mfethu. Yazi Ngizokwenza namhlanje nje futhi. namhlanje ngiyibona futhi uphinde uyibone. Okay. Ngiyazama
Pia. Ama ukuthi sifunde manje yes. Yes. Okay. 6:30 yabo sebenza. Yes. Nampe kumele ngivuye khona ngizondlela umbhede. Ephe sohamba kahle yebo. Singaze sibe sembixini. Yengena mfethu. Ya mfethu lo Abraham hamba kanjani? Ekhamba kanjani sikho? Eyakhambi kahle mfana. Awusho mfethu. Ungigcine nini Mateo? Mate mfethu ngisamazi mfethu akasabhemi ngisho mina. Ya wena mfethu. Njoba ngibona nje wena mfethu ngistresseke kanje. Ngisola ukuthi uyena mfethu lo Litheni yami mfethu. Kodwa manje angazi mfethu. Ngoba mfethu ngibone ngalawa wami amehlo mfethu. Uningi usive mfethu. Manje mfethu ya angazi bese noma uyena mfethu ngoba ngimbonile mfethu ephuma lapha endlini mfethu nethekeni yami. Manje angikholwa mfethu ukuthi namhlanje bekwenze enye into. Awubhemi la mfethu uqeda stress. Qedisa sana stress kantini Kakhulu mfethu. Bhema la. ngazi ukuthi inkantina mfethu angazi ngayibhema. Kodwa namhlanje mfethu Awuzoba right. Ayingeke. Phinda mfethu kuzojwayeleka. Ayya. Ayingeke. Uyibese lento yakho ethi ngiyangawatha. Akukho kunye esingakuzama ngaphandle kwalento. Hoy kamanzi. Kamanzi. Amama. Hayi wena mbhixa mhlawumbe ithekeni yakho mfethu. Mhlawumbe khona intati izoyifuna la kuMateo. Shaya amanzi mfethu ungcono mfethu uphuza ukuthi ufuna amanzi. Hayi lutho mfethu. Sengaze lungisa isikete pho. Hayi ngeke. Hey bo. Ya wena mfethu. Mhlawumbe hayi kodwa ngeke mfethu. Sesalungisa isikete pho mfethu. Awuqinisile wena mbhixa mncane hayi beziwe. Kodwa mina ngithi usoyishayile akakayusi. Esoyosile akakayidli. Useyidlile sinecala. Hey. Yazoba ngibone umbali yakani ngofana uyiphala ngiyamazi bhemi ongalaphana eThuma-Mateo. Bali iqiniso leli ngilizwa ngokuprosper. Hayibo baba yikho lento lento esho prosper unamanga lo mfana ngibona ngimnayo ebuza indlela isitolo nje kuphela. Ngana ngiyakuyazi. Kunezifo la eminyango. Ngicela uqaphele. Sesikhathele ukuthanda sozobabaniki wonke amaphela sonto siwuqaba ngaphandle ngapha ngapha. Sengazathi ibaphathi ingcwaba.
Okay, ngiyezwa baba. Mfethu ukubizelana nomjitha lo ngicabanga ukuthi umjitha lo ohamba mfethu indaba ithini Mfethu angimazi ufunani mfethu mina ngampela mfethu. Siyathanda kule mfethu ukubofa nge-TikTok uthena kubo lo mfethu angazi. Mfethu awuzwa mfethu ngiyakubiza. Besifuna ngana sekhaya. Mfethu ufunani mina ufunani. Ungangibiza mfethu ngumfweni mina. Mfethu ushayelani mpama mfethu ushayelani mpama. Angisitshele ngathi ngingalethe enyakini sabangani ziphi ngawe mfethu. Usaphila manje. Mfethu ziphi ngawe. Mfethu zokwenzayo. Lozokuthapha. Hayibo mfethu kushaka njengempama nomjitha lo amatise mfethu akutshela buka amatise bra wami ukutshela amatise manje kodwa ngempela bra wami isathi Yangikwaza le nje. Yebo. Yebo ntombazi. Lo muntu omfunayo ngathi akekho ntombazana, uphinde ubuye. Okay, ngiyabonga. Hamba ke ntule. Nabo bathi nonqozo. Hayi ndodana, intombazana ethi dayisa umphili. Awu baba, bengaseni usilinjwe. Hayi mhlawumbe amazi ayafana kuyona le. Okay, baba. Hayi, sure. Ngene. Ninjani baba bathi? Ngiyaphila ke ndodakazi njani? Hayi, siyaphila nathi baba. Kodwa baba, ukhona-ke lo muntu engize kuye. Ukhona ndodakazi, phela nje usanda kwazwa indoda kaMbali. Hawu, baba ukwaziwe kwenzakaleni awungilandisa? Kahle ndodakazi babanga ukuthi uMbali uthandana nendoda
ebhema iwonga mntana. Hawu, baba yangithusa ke le ndaba. Bese ngaze amgwaze pho. Hawu cha. Yebo ndodakazi kunjalo ikhona kalikho kusimangazile sibona sihleli sisaqalekile. Manje baba yena ulele ngakuphi? Ukhona ndodakazi ukhona ekamereni lakhe lesithathu bongena la ekamereni. Prosper nayi indodakazi izokubheka. Okay baba ngiyeza manje. Hayi ndodakazi ngilinde manje uyeza ngekhala. Ay, okay baba kulungile. Nayi ne drink engiphathela liyashisa nelanga lemnyango. Sophuza nje. Hey, asize ndodakazi ngathi ubuwazi. Hey. Ngiyabonga ndodakazi nami ngisanda kulimala nje. Ngizocela usuku ngithathela amaglasi ngale kitchen ndodakazi ungadini. Okay baba kulungile ngizowathatha amaglasi. Ngiyakholwa izinto ngidinga ngimele. Liphumile nalelanga namhlanje. Hey, ubazana nazi bona siphela. Usebusika manje bakade sengakhona. Sesiqalekile nathi. Hayi. Hayi khona kuyashisa. Hey. Ngiyabonga ndodakazi. Ngiyabonga sakho kushisa. Hayi. Kuyashisa bo. Kuyashisa. Ndodakazi. Uhamba kanjani ke ungamatoho? Hayi kuhamba kahle baba. Futhi ke sengizokhushulana nasesikhundleni. Konke nje kuhamba kahle baba. Hayi ke ndodakazi. Indaba ezemnandi lezo zaza nazo. Thapsile awuhamba umbheka ngale kamereni ngoba ngazathi haya ulungile yaphilile kahle. Hayi kulungileke ngizombheka ngale ngoba ngazi ukuthi ngempela kanti uyifihleleni. Hayi akaphilile kahle ndodakazi zombona nje naye ngalapho. Hawu Prosper. Indaba njalo mangifika la kini ube nezitayela wena. Awuzwani ukuthi siyabiza? Baby ngenze wena uthi ngimeyitela. Izolo ngiyakufonela ngapha ngevoice note ukuthi angicabangeli mina. Ngiyaxolisa sithando sami izolo bese ngilela ngizwa ngifona ekhaya. Okay, kodwa mina baby ngibona ukuthi ngcono sihlukane ngoba ushadile. Futhi siwa langazi eli nje ukuthi ushadile. Sasaba nesihlukane. Hayibo umbhedo ke loyo. Uyishiswa yini leyo? Ngiyakutshela nje ngoba baby ngampela ngeke ngiwazi usana na ushadile. Ngiyalingwa sihlanu. Hayi ke ngizokubona lo. Ngenze njani ke mina? Angazi baby. Angazi ngempela. Ukushada kwami angazi ukuthi kuhlangana nokuthandana kwami nawe because mina ngihlezi ngichitha isikhathi nami ngithanda wena. Kodwa udlala ngama. Kodwa kungcono ngoba thina samuza la yokhumula iring. Yeah. Phela manje ngikhombisa ukuthi ngiyamthanda. Mekusho wena ke. Sithando sami sekumele ngibaleke manje ngiyongena ebusuku. Okay baby ngiyakuzwa uhambe kahle. Sale kahle sithando sami. Nisale kahle-ke baba ngibonge kakhulu. Hayi Thapsile mntana nami ngathi ungahamba kahle ntombazane. Yebo baba. Siyakubongela emsebenzini omuhle otholile.
Unjani? Ngiyaphila phela hawu. Ngiyaphila nami. Oy washela nje ngikhona yini? Bengisathi ngizokufonela. Afungani. Wasihlale phansi. Yesimo sami ngikho right. Akini manje tu? Ukuthi njalo uma ngifika la kini ngifithi babakho uhleze kusawukho ngazi noma uyakufihla yini. Wafika kulesi namhla lebhanki ngekho. Afika ngesonto. Awungangikhona nje ngesonto. Hawu pho wayiphikelana. Angazi ukuthi. Mhlawumbe angithandi babakho uthanda umuntu. Hayibo bebe ungayisho le nto mina wasifiso sami ngisole intombi yasemakhaya ngoba yahlonipha. Hawu nami ngiyahlonipha nje. Okay. Hawu ubusi sakho. Ukhona uyachetha la endlini. Hawu yini ke manje ukushetha? Siyamchithela yo sesikhokhokho. Hayi baby ukuchitha. Uhamba umbheka ngale. Uzofika umthole. Ukuchetha. Bali? Hayi mngane mntana. Ngiyaphila. Oh ngicela uba uyajona ndive sithi uyachitha. Hayibo uthe ngiyajona. Uzohlala phansi mngane wami. Wena uthe sithi ndiyambuza ukuba uphi kwathi uyajona. Manje mina andazi ukuthi yini ucheat. Uyakubheda njani ke mngane wami kodwa? Ngiyaphila oh. Sengihlangane nesinye isididi dikutshele la endleleni. Hawu ma asisangicikile kanje. Ubani ke manje lo isithini sona leso sidididi? Angimazi mfethu cabanga kangitshela ngisho igama lakhe mfethu. Hayi isidididi ngempela lesingitshela ngisho igama. Hayi. Hayi ngiyakutshela isididi angiphuzisa amanzi ongafrohom. Awu wrong shame Prosper. Ngihlala edebhisini ngaphuzisa amanzi ngoxa indaba zami ukuthi ngiyajona. Hayi bo. Hey. Hayi bandla. Yo, subuya emfuleni ngoba kumfula lana. Hawu. Hey bo. Awashana hamba kanjani? Shosho, niyamazi umbani? Lola Ya, becumbizela yena leza. Yakoloza yini wena? Hayi yekele. Mshana, hambiza Okay malume. Sho mntwana. Okay, great. Sizimbalo hakana into njengomtshelo. Futhi khona ufuna la uzobona ukuthi ngihamba kana nabafana kanjani wena sihlamba. Hamkhulu, ngibona sizimbalo hakana mfana umpini. Hayi khuleka bona ngizodila naye lo mfana lo yeso. Yeah. Ya kehla khuleka yeso. Sure boy. Mbali mntanami ungelelwe yini? Ngabe zathe ngikufaka endleleni wena uyaphuma. Hey baba hlukana nami. Hlukana nami phansi ngiyazi into enza ingenzani ngidala kabi ngingaka mina. Hawu, eyibo. Uyazi ngane yami uzomkhumbula egcineni lapho ungasakwazi ukukusiza. Indaba phela mina. Ile ngane yajwayela. Uyazi ukuthi umina njengoba ngingekho emsebenzini nje ngithule kanzima kanje. Hayi
Baba wani ngempela Msindo ongivusa ngilele. Mfana wami, umbali ulahlekelwe isimilo. Nama ngasangihloniphi. Hayi baba ngiya-understand mina. Baba umbali akayedwa. Umbali udlala umuthi baba wena umbonini. Yabo baba ngitshele mina wena kubona uzo-understand futhi uyazi indaba. Mina ngabona umbiki ehamba noMateo. Beyongena bomoya for sure baba beyophendela usisi wami. Bokhe ngitshela. Ingazathi mbala ngenkulu le ndaba manje. Sicela sama ngibona kanjani mina nasidlwanisa ukuthi yazi mina sicela sama ngibona kanjani mina nasidlwanisa ukuthi yazi mina sicela sama ngibona kanjani mina nasidlwanisa ukuthi Alright. Ngabona ukuthi sizidwa ngibona udiniwe nje futhi. So sengigwaye futhi. So futhi manje isikhathi eside. Yeah. Sombala ungitshela umkhumbulo umbexo wakho. hayi ayibuye indaba ubuziswa yini lokho Hayi mfethu ukuyibuzela nje. Hayi bo. Kodwa baba usho uyibona kanjani nje indaba yalo mfana ona ekhaya yabo mina le ntombazane angiyifuni futhi angizenzisi Nami mama wekhaya le ndaba le ntombazane le angizwisisi kahle. Uyibona kanjani wena? hayi angiyifuni futhi angizenzisi yazi ngicabangani baba uzomele lo mfana sikhulume naye ngoba ngempela ngeke kuze kulunge phela ngoba le ntombazane izosilethela ukuhlupheka la ekhaya Yaza bodwa ngisanda lento wenza ngesonto ukuthi mesihluza ngalitshela ukuthi usihluza umtshelo usangikho baba. Yalento nokuqelisha ngifisa ngibulalisa baba. Kodwa maqiniso ukuthi sodwa wrong baba. Prosper ndodana yami awuhlale phansi ngikhulume nawe yabo lento yokuthi uthethisa ubaba wakho nje angikwazi ukuthi ufundise ubaba ukuthi umuntu omdala uyathethiswa yazi Prosper mntanami le ntombazane othanda nayo yasemakhaya angiyifuni noma ngiyibona and le ntombazane izosilethela ukuhlupheka la ekhaya uzanti uright uyisebenzela kahle angazi ukuthi uyifuna le ntombazane oqala uyayibona nje nobaba uyagula la ekhaya uzosilethela olunye utaku la ekhaya uzanti uyena ntombazane eright ofanele uyithanda inkinga yakho ngempela ikephi Kodwa mina ngithanda hayi uyazi uyangicika uyazi wazwanginyanyisa uyithanda ukuba yini ufuna uboneni le ntombazane ngempela uboneni nje kuyona mina angazi sikuphi inkinga yini ngoba bengithanda intombazane singithanda nina ukhona umuntu osewanikese ukuthi ngithande baba awungizwise lengane ukuthi thina Mama, yabona sengikhathele indaba lo mfana lo. Uthi ukhulile la ukuthi phela afanele abese yasihula la ekhaya. Yebo baba. Isitshene yena uzomisa bala ekhaya ngelise kuphi umuntu la ekhaya. and ayisile nalento yakhe ayiletha la ekhaya ayisile ufunani uboneni ngempela kule yanto uboneni kule yanto hayi musunginyanyisa wena angifuni noma ngiyibone la emzini wami hayi mina baba ngeke impela ngize ngilunge ngeke ngilunge Naku kuhlola wami. Ungangibuki kanje wena mfana nami. Ngiyoqala ngiyakuzala. Kufanele ngikunikeze iziyalo. Ngoba la uyakhona angobe ngingekho mina. Ngcono manje ngihambe le ekhaya. Mntanami uhambe kodwa ukwazi ukuthi ngikuthini. hayi baba miyeke kulungile akahambe kodwa nje ababuyisi baphambili ngedlale lengane sifike edlala ingane bese izosiphatha la ekhaya Ngisho baba no mama angeke bangikhethela ukuthi ngithandane nobani inhliziyo ifunalo ke kufunayo abangani
inkosi impela wena. Oh. Hey, ngena mfethu ngena. Yebo, sawavakashelwa uwe ndoda yamadoda ilanga liyoshona sikhathele kanje. Kuhamba kahle. Hayi ndoda mfethu akuhambi kahle mfethu. Hey, ngihlushuma nobaba la. Ngiphethele umuntu usifune ngisande bafethu. Umuntu abamangithene ushadile. Yazi lo muntu ngiyasaba uzongibulalisa lo muntu mfethu. Yazi umuntu unandoda yomfethu, umuntu ngomthando sikumthanda. If you know ngabe kuthiwa uhlele emgaqweni mfethu, kodwa inhliziyo meyithanda isuke ithanda mfethu. Oh, bafo. Shuthi manje ke umama nobaba mabethi wena thatha umuntu unkosikazi womuntu oshadile. Hayi mina ayangizwa. Bayamazi ukuthi lo muntu ushadile. Unendoda yakhe emphethe kahle. Kodwa wena bathi hamba wongena kulonkosikazi womuntu oshadile ingafili indoda. Phela mina lento ngibona njengokuthi umama nobaba bahlukene nokuthi sebekumbele ithuna bathamba ongena emgodini bekugqiba. Yabona lento iyafana nokuthi nje bayakubulalisa. Baby. Baby. Ya futhi ngiwile futhi lapha ezansi ngakathi side esitolo ngithi ngiyothenga ngazi ndiyembisile futhi yazi mele ungimassage yabo. Hayibo. Yabo. Ngathini kona ngokulontuza ngithi ngikhuluma nawe ukhuluma no WhatsApp manje. Babe yazi into bengayinakile lena. Ngathini kona? Babe, ngiyacela. Ngicela ngesilime yazi ngikhuluma nawe wenza isilime indaba vele. Babe awumkhuluma ngayo. Awuqala ukwenza lento wena. Ngiyaxolisa sithando sami enganakile. Yazi amataba zamaqhamuko. Semsuku silela. Hayi babe, wabona usukuvala isitopha komntwana wakho ubala njalo. Hayi babe, kufanele sibone phela ukuthi bani ngqosazi ngeke. Engamhlela phansi. Sawona sisi. Yebo sisi unjani? Ngiyaphila no? Ngiyaphila ngase? Yebo ngisengMatteo. Matteo. Ya. Mfethu. Ehle bona ngathini kwena? Ngathini ngifika la ungashongo. Hawu kahle basafuna ngisho mangiza manje. Safuna ngisho. Hayibo hey. Hayibo Ngicela umphumela. Angilapha ngindawo Mfethu ngicela Angifuni. Angindawo, angindawo. Kwenzakalani manje? Umuntu ke la ekhaya. Awu chazeleke weMatteo. Usisi latela naka ngabe obani? Mfethu. Yawuthi lo muntu adumbone ngina la mfethu eksiyambe umuntu engibambana naye nami slow stress mfethu yabo. Angisathandana naye yabo. Unbenokufika vele la yabo. Kushuthi kube ibhadi ukuthi asifice sifike. Bemsweni slim, angi-understand uswenza nento yenzayo. Lo muntu lo umtshela uthe akazokutshela uma be-ez. Uqonda ukuthi imisho njalo, shuthi kahle mina islima lana. Bhengi ngibakutshela ukuthi akuyi-ex yami. I-ex yakho kanjani? Uyitshela ukuthi uma befana ifike la fanele iqale ikutshele. Shuthi mina islim, mina ngibhizi lokungilala nayo la endlini nokwenza islim. Msweni slim babe. Matteo, hlwana phansi. Indaba ungahambe entombini yakho lokhu ulandelana nayo. Ufunani mina kanti? Ngiyacela. Kholo apho ngoba ungikholo yazi mina sithanda sama ngibona kanjani mina nasihlukanisa ukuthi Gana!
Ngizokunuka nje. Hawu babe wasathatha nje manje. Angeke. Hawu sithando sami usuphuza utshwala nje. Ufuna nami nje usuphuza utshwala. Cela ungeka. Hawu babe ngizoxolisa nje lana. Yabo wena. Yabo futhi wena. Yabo. Wena impangile ukuthi ngenze yonke lento le. Hawu sithando sami ngizoxolisa. Yabo, wena impangile ukuthi ngenze yonke lento ngoba ngithe. Sithando sami ngisimo. Wemphani. Habe, ngiyacabanga ukuthi umakho nalelo gama aliqamba angedakiwe. Njoba nami ngidakiwe manje. Don't tell me to calm down, man. Babe ehlisa umoya sikhuluma. Cela ungiyeka Mbali. Ungiyeka. Yabo. Ngiyacela inkosi hey okulamlelo Babe ehlisa umoya hlala phansi sikhuluma ngiyacela sithando sami. Angazi kangenwe yini kodwa. Ufunani. Babe ungakhange ngicela sikhulume ngizoxolisa lana konga wena inhloso yami sithana nomngane wakho ongasiyona inhloso yami nami ngangisanda ukufind out manje ukuthi ubusebenzisa imithi Usebenzisa umuthi Ngiyaxolisa babe ngiyaxolisa kakhulu Shitsonke mina lethi isikhathi mina nami ngisanda umfica enginelele nentombazana shuthi umthetho wakhe vele uxhaphaza amantombazana ngiyaxolisa sithando sami ngiyaxolisa Yazi angazi ngizoqala ngakephi Kodwa Mbali ngiyacela Mbali kodwa manje ngimuthi ngiqolele Ngixolele sithando sami Usukhala phela sithando sami usukhala waza la Ngiyacela baba Mbali kodwa wena uneyivalo nawe uma uthi uzoshesha ubuye kuphela la uyakhona ngoba mina ngithi kunikeza imali yokudla nokugibela kuphela ungahle uma ngisoyithola tshela ila ngihleka ebo ngihlekela ngifunani yazi njengoba ulokhu uhleka khumbula sami yazike na yazi uthi yazi phela ngene wazi lokho sisaqulana hayi asikwazi ukucula ngikwazi ukucula yeah right good yeah right kodwa ke ayimali sithando sami kunento ebalulekile bengitsheleyo vele ngihlezi namajokes awuqedela ibhoza ngihleka babe ngiserious serious okay ngihlanje adinga useklinik Kishika ukuthi uzokushaka ebhoza awusho Ketoza ngiclick ngizizwa kahle songa eklinik Khulela babe ngicela ube serious mina ngiserious la Yabo manje sikumele ngiqale tshela umani ukuthi ubheka ngicela ungilalele im ungilalele kade ngiseklinik njalo mami ngithi ngifuna ima phela ngikhulume ngiserious mina ngicela ungilalele kwakwaba serious kodwa khuluma ngilalela babe mhlanje bengiseklinik shithi bengazizwa kahle then ngeklinik ngakhala nje ngine-HIV yes babe ngiserious udala uneyivalo wena ngiserious wangempela wena ne-HIV yebo mina kade uba wakhuluma la ngoba mina unani uthathe leyo nto yazi ukuthi ekhaya akekho umuntu okaba naleyo nto wena uzonginikeza leyo nto leyo uthathe leyo nto babe ngiyacabanga ukuthi ungade ungithelele because befeka kakhulu
ungabe umthemba umuntu ubuthemba itshe kulayo ngoba itshe uthatha la ulibeki la uphinde ulifice la umngane wami wonke pho ngenza nje Babe unjani? Yini nemthwalo babe uyaphi? Ngibone kungcono ukuthi ngiphindele emakhaya yabo. Kuba vele nalakini abangithandi. Ngisibonisa isidingo engizoyihlalele ukuthi ngizohlalelana. Babe angiphatha kabi yazi. Mina ngibona kufanele ukuthi ngihamba ngiyibona into engizoyihlalela yabo. Ngixolisa kodwa mina ngikuphathe kabi. Ngiyahamba. Ngizovalela isizwe. Hey sorry babe, nangisaphathisana sabazwana, ayikho into engayenza. Hawu, usuzohlala ekhaya noma ukuthi kana cha, ngiyahamba ngoku. Sophinda ungibone, ngiyahamba ndezilalini. Sophinda ungibone. Vele ke nabangifuni. Hawu, no yikho leyo nto. Cha, ngiyahamba shela. Ungahamba babe, sakucela ungahamba. Uzohlala ngiyahamba ngingiyeleni. Ngiyahamba vele aningifuni nje. Ngisibona isidingo futhi ngihlala. Uhambe kahle ngona kodwa masuhamba yesophe ngiyakuthanda mina. Bye bye.
Mateo sebalala emini nje. Mateo mfethu. Mateo. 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 Fuck, lo muntu ushonile. Mateo. Awuyabanja. Hey boy, uyabanja mfethu. Kathi ngiqoba utepu futhi tsitsi yami. Mateo. Mateo. Shit. Hey. Hey boy. Sanda sami yabo njengoba ngikhetha ukuyibulala angiyibulalela ama izathu ile sifo esingiphethe esongisela ngaso angikwazanga ukuphila ndithwa nami ngizingishiya amagama kodwa ngiyakuthanda uyakwazi nawe lokho nawe ngiyazi ukuthi suru ukuphatha kabi enhliziyweni wazi uzongihlisa. Sho. Seseyosile. Sidla icala. Hey, wangakhula ke mzukulu wami. Ulisile. Uzofunda uzoba yini masokhulile? Ngizoba iphoyisa. Uzoba iphoyisa? Hawu, ufuna ukubopha ba? Abantu abangahloli njengosizimbali. Hawu. Hayi. Hamba nami hayi umsebenzi onzima lowo. Hayibo ungazongibhedela wena. Sisimbali, uqinisa uthanda nephara. Hayi bakufuni wena lokho, wena ungazongijwayela kabi. Thedi mzukulu wami. Nawe boy, usemdala usisweni, uyayazi into ayenzayo. Sengikhathele lokho nemikhuza ne-social lifele emsebenzini walo. Ya baba iqiniso lelo. Ngoba sala utshela sibona ngomobo. Hey kunjalo mntanami iqiniso lelo lishoyo. Ayikulungile vele ekhaya nihlangene ngami. Hayibo usami ngani yami kwenze njani baba? Baba uthuma. Hayibo. Yini kodwa nkosikazi? Hayibo Nkosi yami ngani yami. Oh baba. Oh baba ngani yami. Seshile mama. Ngiyeke Oh kodwa Nkosi yami ngani yami. ma. Asasiza ukhala ma. Asasiza ukhala thilani ma. Seshile ma. Bebê, nka. Yini manje ukushatha? Siyamchithela. Yo, sesikhokho. Hayi baby.